Wengenze wethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzovela khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi Ohadi. Uma uqala kule channel qiniseka ucenzele subscribe. Usola zonke izinto engiyiphosta ke yona ke le channel. Umsindo ivideo ke sabele enkundleni zokuxhumana la khona ke uZimdollar ephuceke IGcokamelisha imic lisakhuluma ke lapha emcimbini mother of all. Lokho ke kususa umsindo abantu abaningi sebeqelele baphola ngakho abanye baxeka ke IGcokamelisha abanye baxeka yena ke uZimdollar ngendlela ke yenze ngayo yokuphuca ke IGcokamelisha lapha ke imic njengoba uzibonela kule video. Fisa ukuthi izovula lakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalolu daba hlala lapha ku comment section.